nginithela phansi. Ningahlali manje phansi. Hallelujah. Amen. Kunomhlabelelo omncane nje kafushane othi there is none like you. No one else can touch you. My heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. I can search for all eternity. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Oh, praise God. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Can we stand up one more time? Just stand up one more time. Just give your heart unto God. Tell him no one can touch my heart like you do. No one. Hallelujah. Umama uthize uyaguqula njalo. Umzuzu kanye. Akekho umuntu ongathinta inhliziyo ngendlela uNkulunkulu ayithinta ngayo. There is none like you. Offer your heart unto God. Tell him, touch me, Lord. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. Thank you, Jesus. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Amen. Give God a good hand of applause. Yes, Lord. Yes, Lord. No one touched like my heart like you. Faithful God, honorable God, our shield, our protector,
ngisakulunga bafana sola kulunga ngafiki la khuluma khona uma ngazi amplifyela mina then ikhipani amplify amen ngiyabonga worship team amen Jesus yeah he has done it again Jesus yeah in a special way what was impossible You made possible, Jesus, yeah. one more time Jesus, yeah. You have done it again, Jesus, yeah. In your special way, what was impossible, you made possible, Jesus, you have done it again Jesus yeah. you have done it again, Jesus, yeah. in Your special way, what was impossible, you made possible, Jesus, uma sidabelela kanje ucabanga ukuthi ukhona kwenzile akenzanga lutho kodwa uyenza haleluya uyenza njengoba sikhuluma so uyenza bakhona bayaphuma esibhedlela manje njengoba sidabelela kanje uyenza in a special way babatshelile ukuthi kufanele sikooperate sikwenze lokho kodwa nabafika bathi no konke kubonakala ku-right dokotela uyabhala uye-discharge indaba ukuthi ufuna wena enzele wena kuphela kanti uyenza praise God uyenza njengoba sikhuluma so uyenza makabonge uNkulunkulu khona benzelayo njengoba sikhuluma so uyenza makabonge uJesu Jesus yeah you have done it again Jesus yeah in your special way what was impossible, you made possible, Jesus, even if I don't see, I know you are working. Even if I don't see, I know you're working. Noma ngingaboni kodwa ngiyazi ukuthi uyasebenza. Khona imisebenzi ayenzayo. Lokufakaza sikutholayo ukuthi usuka enza. He's doing something. Makabonge uNkulunkulu. We give God praise. Hallelujah. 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 Faithful God. Faithful God. Amen. Siyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kulibandla lonke egameni lika Jesu. Uzivakashi zethu egameni lika Jesu. Princess Mahlangu. Umama uthize bani Kopani. Imike yathi cishe isikade khuluma ngizamzuma Kopani. Siyabonga mama. Egameni lika Jesu. Sibonga kwazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Siyakubonga lo makabonga uKristu. Princess nawe umntwana kaNkulunkulu. Uvumile. Okay. Praise God. Siyambonga uNkulunkulu. Hallelujah. Ebandleni lonke ngiyanibingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mina siyabonga khela ukubona. Bekungekho lula labo uyakhona. Yeah, akusilula. Sibonga uNkulunkulu kuko konke sibonga uNkulunkulu. Ngoba kuya kwabanye inkosi yami uNkulunkulu uyake athi isikhathi sakho siyophelela na ufika la. Kuba buhlungu kakhulu. So siyambonga uNkulunkulu umebuyile ephephile. Nathi sikhona siphephile. Hallelujah. Inkosi yomusa isilondile isicinile. Kwaze kwalokhu. Hallelujah. So siyalibonga kakhulu izulu. Siyambonga umoya ingcwele. Sizovula encwadini amabhayibhelini wethu encwadini amahubo. Ngizwe ezindabeni nakukhuluma uMC. Ngiyabonga program director. Ngizwile na ukukhuluma la izindabeni ukuthiwa kunabantu abaqeda isikhathi.
Hallelujah. Abantu abadla isikhathi. Badume ngokudla isikhathi. Hallelujah. Hayi mina ngikho lapho. Ngimane ngiyasukela nje ngoba kunabantu abasukela abanye abantu. Banochuku labo basho banochuku nje. Abafuna ukubona uthulile. Banochuku. Hallelujah. Banochuku. Amahubo chapter 37 verse 3 and 4. Baba ngobese uzosala usivulela la ngoba ngifuna nasifunda lamahubo bese sifunda nezincwadi le ezu4. Usifundele zona ngifuna ukuyichaza kangako. 37 verse 3 and 4 asifundeni labo bangcwele bami. Uma mfundisi uright uyalulama uza kahle kakhulu. Hallelujah. Njengoba nimazi ukuthi uyiwhale konjeni umkhoma. Noma nimazi ukuthi umkhoma uhlala phansi. Umkhoma awume ungaze ume kusho ukuthi ufile. Umkhoma uyahamba. Nodokotela umoshile ngokumtshela ukuthi ukose uhamba hambe ukuze ulitrain. Cha wabumoshile. Vela angisakhuluma ngisakhuza ngithi ngiyeyeka nje. Ngiyekelela ngithi Nkosi ubheka isiphepho namaza kubuza. Amen. Ngiyekelela. Hallelujah. Kwenze azoba right masinyana. Sitholile ngithi Baba ngobese uzosalubamba Matthew chapter 6. Amara no Matthew chapter 6 ungamiyeka man. Asibamba Matthew chapter 7. Amahubo 37 verse 3. Nama before ufunda ne ubaba ngobese avulela Matthew 7 avule uPsalm 34. Psalm 34 somanje sithi nje halamuzi sidlule ngoba izolo kusheriwe ngayo la Psalm 34. Kwashera ngoverse exactly verse 10. Lo esizomfunda izolo. Hallelujah. Siyabonga mama nokuhlonipha lapha abahlulekile ukuthi ubahloniphe ukuthi abalovanga babambekile. Isifenqo sokuhlonipha lezo msebenzi. Ngoba nabalovile bafake lapho ukuthi babambekile. Hallelujah. Babambekile bazalwane into ziningi man. Siphila emhlabeni wezinto eziningi. Bese babungobese usibambele lapho 34:10 angithi. Yebo. Ya so manje sidlule nje nesithi ngoba izolo sithintile lelizwe. Asifundele ke mama 37 verse 3 and 4. Amahubo 37 verse 3. Kanti ukumemeza waqeda nini mhlazi? Amahubo Yeah. That is the volume engifuna. Amahubo 37 verse 3. Yes. Themba kuJehova wenze okulungileyo. Hlala ezweni uzondle ngokukholeka. Zithokozise ngoJehova. Yikhona ezakukunika ukufiswa inhliziyo yakho. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. English. Psalm 37 verse 3. Hayi man, unevoice kamama yakho nawe nje. Iphi kanti lenkulu? Psalm 37 verse 3. Usho kahle. Psalm 37 verse 3. Yebo. Bana my voice abantu bakasikule. Trust in the Lord and do good. Yes. Dwell in the land and feed on his faithfulness. Yeah. Delight yourself also in the Lord, Yeah. and he shall give you the desires of your heart. Praise God. Hallelujah. Baba ngoba sifundele Matthew chapter 7 verse 11. Incwadi ngakaMateyu uchapter 7 uverse 11. Umemeze ke wena. Imagine ekuseni Amen. ne. Imagine ekuseni ngo4. Uvuswe umoya ingcwele. Wathi memeza. Memeza lelizwi bese limemeza. Memeza ke. Ifundeka kanje. Ngakho ke uma nina enibabi nazi ukubapha abantwana benu izipho ezinhle kakhulu uyihlo osezulwini uza kubapha okuhle abacela kuye. 34 verse 10.
Amahubo 34 verse 10. Ufundeka kanje. Amabhongo ezingonyama ayaswela alambe. Kepha abafuna uJehova abayokuswela lutho oluhle. Praise God. Abanjani? Bafuna uJehova. Abaswela lutho oluhle. Amen. Praise God. Isihloko esixoxa phezulu kwaso namhlanje sithi delight yourself in the Lord. Bese nasiqedelela ngithi sithi he shall give you the desires of your heart. Hallelujah. Praise God. Sivala amehlo. Mamkhwana sicela usibongele izwi. Sibonga umusa, sibonga uthando senzele wona. Usilonda Jehova Nkosi yokulunga. Baba sihlangele singabantwana bakho. Heavenly Father sizolalela ukukhuluma kwakho. Khuluma Jehova Nkosi yokulunga. Baba Nkosi yokulunga lokhu Nkosi yokulunga siphathise kona. Sihleli silalele menzi wezinto zonke. Bese Jehova Nkosi yokulunga sinikele impilo zethu zonke kuwe. Lokhu siqela sikwethemba ngelihle igama lomfela Jesu Kristu. Amen. Amen. Izwi lenkosi liyayikhulume kaningi. Ukhona uzodolika. Ngeke silenzele lo phutha ngoba bathi bayeza kodwa bezwe. Siyisa ngakuphi baba? Both. Both. Hamba both na ungena both. Uzokusiza unkosikazi wakho nangoko la. Baba mashinini most of the time uyamsiza unkosikazi wakhe nawe uzomsiza. Ngicela ukuba mashinini mic. Ninenze so. Ufuna ukwenza so. It's fine. It's fine. Kaningi ke ezwini lenkosi Many a times in the word of the Lord, siya ke sithole amagama ukuthi enkosini shothi kuyathokozwa. we find words that say delight in the Lord. Siya sithole igama lenjabulo. We find words that mean joy. Izwi lokuthakasa. The word of enjoyment, of joy. Siya sithole amagama afana nokuthi rejoice in the Lord. Thokozani njalo enkosini. Paul usho kaningi athi ngiyaphinda futhi ngithi thokozani. Paul says this many times, say, Inkosi rejoice uDavide in the ithi Lord. ngajabula kakhulu lapho bathi masiye endlini The word kaJehova. of God says, let us, I was rejoiced when they say, let's go to the house of the Lord. And then sithola nalegama elithi delight yourself in the Lord. Then now we see the word that says, zondle, thokoza ngezwi, I say, ngithi, asibambeni kahle, delight yourself in the Lord. zithokozise ngoJehova. Hallelujah. Amen. Ngigcina isithembiso sami ngishilo ngithi last time. Ngathi ngizokhuluma ngale topic ngithi praise God. Hallelujah. Delight yourself in the Lord. Zithokozise ngoJehova. Bese lithi command, then he shall give you the desires of your heart. Uzokunika ukufiswa inhliziyo yakho. Wonderful. Then there's a question, how do you delight yourself in the Lord? Kunombuzo ukuthi uzithokozisa kanjani ngoJehova. Asishumayeleni masinyane. Amen. Ukuphuma kwethu kuzoba kini. Nizobona ukuthi akudonsi mina kudonsa nina. Uma niphuthuma siyaphuma manje. Delight yourself in the Lord. Zithokozise ngoJehova. What does it mean? What do you think? Kusho ukuthini ucabanga ukuthi kuthini? Le verse ayikuthi ngiqala ukulizwa ngami le verse. Niyalazi mama, ishoni phela. Kanti nabe nithini? Okay mina ngikholwa ngiyabuza ke. What does it mean to delight myself in the Lord? Kusho ukuthini ukuthi zithokozise ngoJehova? Three by three sizosheshisana. Uma uthi wena kwethemba uJehova ukhuluma something else. When you say trust in the Lord, you are talking Net about washo njalo thandi sewusho kunye. social. Asikhulumi We're saying ukwethemba something uJehova else. manje sithi thokoza. We're saying rejoice. Aha. Noma ukhombisa ngesibonelo uthi ugida
ukuthenga Even amaswiti. though you can give an example, say Yini yes. ukuthokoza enkosini? Delight yourself in the Lord. Kuyini ukuzithokozisa Uzwa ngoJehova? ini wena? Yekela iBhayibheli nokurizina ngathi sibhale examination, asibhale examination. Leave the Bible and explain Wena your own izwa words. izwi nalisho kanje bese uyangitshela ukuthi kuwe kufika ukuthi wenze njani enkosini You wena. hear the word of the Lord and say, tell me, in you, what does it say when it says delight in the Lord? Babuthabethe babamakuwa bese siyavala siqhubeka. Devoting yourself into the Lord Ukuzinikela with all your enkosini activities. kuko konke okwenzayo. Babamakuwa. ukuhlala ujabula uJehova wakho kube nokugiya ngaye. Makua says, Yeah. staying in the Lord and have that joy in Christ. Okusho ukuthi izinto eziningi siyazizwa la eBhayibhelini ne. That means there are lots of things that we hear in this Bible, But sizithatha ngendlela yethu bese siyadlula nje. then we take it light and we pass. Which is not wrong. Akukubi. Indlela engizwa ngayo. Akukubi, the But way I manje hear. manje ngibeka i-challenge ukuthi lo muntu lo uyakubuza kakholwa. Now I'm putting this because somebody is asking that. Uthi is kuwe, not what safe. does it mean to delight yourself in the Lord? Kusho ukuthini ukuzithokozisa ngoJehova? Ngiyathanda ubaba uThabethe ngendlela abeka ngayo. I like the way Nangendlela Thabethe puts usisithandi it, bekakhuluma ngayo. in the manner Thandi has says it, Ngoba because uma uzothi delight yourself when you say zithokozise, bese uqala ngokuthi it is to be faithful. then you say ukwethembeka, Akakabi yiyo lento. then it's not the thing. Baba Thabethe nakathi is to devote yourself, ukuyinikela, to commit yourself. Then it's Akakabi when you yiyo. trust, it's not the Yini thing. lentokozo? Sifuna lentokozo enkosini. We want this joy in the Lord, the delight in the Lord. Baba, I think La ma-factors eniwasho are right wonke Baba Thabethe. All what you have said is correct. It's correct Zoyibona. I liken it to if it happens that you are fond of someone. So it means firstly you get to know the person, you develop the loving or the liking of the person. And whenever you are in the presence of that person, you are enjoying the presence of that person, you are finding comfort in being in the presence of that means you are just fond of this person. Jwayelana kakhulu nalowo muntu loyo ngoba unalobudlelwane naye njalo. Imnandi lento ne? Mnandi angithi. This is wonderful. Great. Mama, uma imali beyingasinkinga kuwe, If money wasn't a challenge in you, Mama Kofana. Ubaba Thabethe uthi uboleka i-60,000 ungamboleka. then can you borrow Mr. Thabethe if he says he's asking for 60,000 if money wasn't a challenge? All conditions the same right now. Ngendlela umazi ngayo manje, nesikhathi umazi ngaso manje, will you borrow Baba Thabethe 60,000? Khuluma iqiniso wena ungafuna ukukhuluma manga. Baba Thabethe bathi ushaye phansi. Bathi ushaye phansi basho unquthu. Baba Thabethe, umama uNkuna uyamazi? Uma ngathi uxakekile uboleka 100,000 ungamniki. No, angifuni manje asiyeke le situation ukuthi yani. Uyaboleka umama uNkuna uboleka 60,000. 100,000 uyayiboleka. Uthi uxakekile. Ungafuni ukuyadipha umbuzo uxakwe yini? Uxakekile. Ungamboleka. Ngizobanye bathi cha ngibuza uBaba Thabethe. Okusho yena. Why uthi cha Baba Thabethe? Yes.
extend kakhulu baba Ngobese. NgesiZulu nasithi uma imali ngasinkinga kusho ukuthi nginayo. NgesiZulu lesilungu nginayo ukuthi ngamtshelela. Ikho. Yeah. Ningakhuluma ukukholwa manje, ningakhuluma isikholo. Khulumani ubuntu babantu abakholwayo. Do you hear me? Ningafuna ukulungiselela intshumayelo, aniyazi le ntshumayelo le. Yaziwa yimi. Ngiyangizoma mjukumela. Kukhona kuphendula eclassini uphendule uthisha ukuthi ngifuna uthisha ukuthi angibone ukuthi nami ngiya impress. Yekela uthisha. Phendula impendulo lenhliziyo yakho, ibheke inhliziyo yakho umuntu okholwayo wena uyakholwa manje. Nangi babuthabe ukuthi uboleka imali manje. Njengoba umazi ngayo manje uthi wena manje ungamnika na wena. Yini eshodayo? What is lacking here? Trust. Kwethembeka, Fond. Knowing the person. ukumazi umuntu. Before you entrust to a person, to yourself, to a person, you must first know the person. Mazi lo Wayeza muntu. nomuntu ukuze umazi. Angeke baba Ngobese manje umnikeze imali yakhe ngaka. I'm not just going to give you such amount of money. Noma ngabe iningi ucaphuna kusala kodwa angeke umnikeze. Though it's, you have, Ngoba ubuyidinga kunendawo la ikhona khona. because Iyasebenza. it's working. But into bambo babuthabethe into engabamba umamkuna into eyi1, I don't know you so well. Angikwazi ngalesiqiniseko esingaka. La sifunda khona izwi likaNkulunkulu likhombisa a doer and a responder. Someone does something for someone to respond. Omunye You- wenza ukuze omunye aphendule. You as a Christian, you must do something Nathi njengamakholwa kufanele senze and okuthile, God will do something. then uNkulunkulu wenza okuthile. The philosophy of giving with God is very true. Umgomo wokunikela nawo uqinisile. God is a giving God. uNkulunkulu onikelayo. We've read the scripture 7:11 here now, right now. La sifunde khona kuthi If you, as evil as you are, nathi njengoba can sibambe give a ngalokho, gift to someone, siyakhona ukunika abantwana how bethu much more about the Father from heaven? kangakanani uNkulunkulu wethu osezulwini. So the principle of giving is fair with God. Umgomo wokunikela ukahle kakhulu But kuNkulunkulu. seek ye first the kingdom of God Kumele sifune kuqala umbuso kaNkulunkulu and his righteousness, nokulunga kwakhe. and all these other things shall be added Konke unto lokho you. okunye kuzonezelwa kithina. There's something that you need to do Khona first. kufanele ukwenze kuqala. You need to seek God first, Kumele ufune uNkulunkulu kuqala. his righteousness Ukulunga kwakhe and his kingdom. nombuso wakhe. Then the other things shall be given unto you. Konke okunye kuyalandela. Trust in the Lord. That's first. Themba kuNkulunkulu. Trust in the Lord. Themba kuNkulunkulu. Feed yourself with his faithfulness. Zondle ngokuthembeka kwakhe. We're trying to get deep to see what is this delight according to the Bible. Siyajula ke manje ukuthi yini lokuzona ngokukholeka. The word of God is using a metaphor of, let's say, agricultural metaphor. Asiye nje ngokwezo engadi Feeding. uku That's agricultural. ukondla, Feed, it's agricultural. Eh? ukondla. The Lord says, feed. Inkosi ithi wondla, Feed yourself in his faithfulness. zondle ngokwethembeka kwakhe. Then there's a question here. Bese kunona umbuzo. Feeding is normally practical. Ukondla It's practical. Uma uthi uyamondla umama Ngobese kusho ukuthi uyamnikeza, it's practical. Umnikeza ukudla, uyathenga. ukondla ukuthenga unakekele. But the word of God says, feed Izwi lenkosi lithi Yourself. wondla in his faithfulness. ngokuthembeka kwakhe. Faithfulness can never be eaten. Ukuthembeka ngeke ukudle. Ngiphinde. Faithfulness can never be eaten. Ukuthembeka ngeke ukudle. That means engulf yourself in the word of God, Kusho kona ukuthi jula kakhulu ezwini in his faithfulness. ekuthembekeni kwaNkulunkulu. And then the next verse will say, delight thyself also. Then izwi lithi zithokozise ngaye Also. futhi. That means delight comes from feeding first. Ukuzithokozisa kusho kona ukuthi kufanele udle kuqala. It's a matter of acquaintance. Indlela ozenza ojula ngayo, Ojoyela ngayo lo muntu lo. ojwayela ngayo. First joyela lento le. Kuqala Yiba used to learn. acquit yourself. Ngifuna Yes. nibambe kahle lento. Mamkhabela. Ngifuna nibambe kahle sibelieve. Awuzusuka umane udelight nje.
Angeke umane uzondle. But uzithokozise. little also, delight yourself also. That means before doing what before. Ngeke uzithokozise nje Also is a joining word. izwi elihlanganisa nawo umlando. Ngizwile ngelela ngaba ugijima Thembe kakugijimisa bawugijima. Nami ngifuna ugijima. Delight yourself also. Zithokozise futhi. That means you delight yourself also. Uqhubeka futhi. After doing what before? Before doing what? You've been feeding yourself. Ekudleni. But after feeding yourself, delight thyself there. Emva kokudla zithokozise. Find pleasure. Thola intokozo. Find pleasure. Thola intokozo noma injabulo. Sure. Sure. Imagine abantu abawu-2. Ngicabangela abantu ababili. Lo oqala lo. Lo qala, the first one Uphuzile udakiwe. is drunk. Lo usoba lo The iChristian. other one uswangulukile. Kudlala igospel song. Then the gospel song is playing. Bayakhala boyi-2. Then both of them are crying. Bakhaliswa yini? What are they crying for? What is it that makes them cry? Well, to cut matters short, bakhaliswa yile culo. Crying But- because of the song. But behind the tears, what is happening? Emva kwalezi nyembezi kwenzakalani? What initiate the tears? Yini evusa le nyembezi? It's the song. Amazwi anesisindo walowo mculo. Or khona abakukhumbulayo. Hallelujah. Kukhona abakhumbulayo. Praise God. Khona abakukhumbulayo makhala ngeculo. Khona abakhumbulayo. Delight therefore wena. Delight yourself wena. Zithokozise wena. Also, Jehova. it's also. That means after doing something, also Emva do this. kokwenza okuthile zithokozise. After running, also drink some water to hydrate Emva yourself. kokugijima phuza amanzi ukuze umzimba wakho ube kahle. You see, that means you did something before. Kuyevela lokho ukuthi khona okwenzile. But after you've done this, don't forget to do Emva this as well. kokwenza zithokozise. After you're running, don't forget to drink Emva water. kokugijima ungakhohlwa ungalibali ukuphuza amanzi. Jesus. After feeding yourself with the word, Emva kokudla izwi lenkosi. delight yourself in the Lord. Zithokozise ngoJehova. Hallelujah. After feeding yourself with the word, After emva kokudla izwi. delight yourself therefore in the Lord. Zithokozise ngoJehova. John chapter 15. Sizama ukuchaza le delight le. Konje labantu abayithula besikhuluma ngabo lapha. Ubabambe labantu laba ne. Laba bantu abayithula lo one Christian usoba. Ngakhohlwa, we were talking about the Christian that is sober and the other one that is drunk. Kudlala umculo. Then the song is playing. Bayakhala boyi-2. Then both of them are crying. It's true bakhaliswa ile culo. Kuyiqiniso, they are crying because of the song. But what initiates their cry? Yini umsukela wokukhala kwabo? Let us read John chapter 15, verse 4 to 7. John chapter 15 verse 4. Yes, to 7, man. Hlalani kimi nami kini. Njengalokhu igatsha lingethele izithelo ngokwalo kuphela uma lihlala emvinini. Kanjalo nani kuphela uma nihlala kimi. Verse 5. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, lo uthela izithelo eziningi. Ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Verse 6. Uma umuntu engahlali kimi, ulahlwa ngaphandle njengegatsha. Abune, bawabuthe, bawaphonse emlilweni ashe. Uma nihlala kimi, namazwi ami ehlala kini, niyakucela enikuthandayo nikwenzelwe.
Uma nenza njani? Uma nihlala kimi, Uma nihlala kimi bese kwenzakalani futhi? namazwi ami ehlala kini, Yes. niyakucela enikuthandayo, nikwenzelwe. Kusho ukuthi kune possibility la yokuthi ungahlala kuye but amazwi akhe angahlali kuwe. Baba Ngobesi. Kunokwenzeka kuba wena uhlale kuye but amazwi akhe angahlali kuwe. There's a possibility that you may stay in him but his words may not abide in you. Therefore Christ is giving us an advice here. Ngakho ke uKristu usinikeza isaluleko. As you remain or abide in me, Njengoba nihlala kimi, make sure that my word also abides in you. qinisekani ukuthi namazwi ami ahlala kini. For you to see me functioning in your life, Ukuze ningibone ngisebenza empilweni yenu, it should be both me and my words in you. kumele kube kokubili yimi nani namazwi ami kini. Then you will ask whatever that you want and I'm going to give it to you. Ngalokho niyawucela noma yini nidinga bese nginika. Sure? Let's pass. Let's pass. Sedlule. Let's pass. We'll come here. 1 John chapter 2. Babungobese. Sizama ukuthintela indaba ye-delight. Tembeka, God is spirit. True, false. Now, if he says, delight yourself in me, I am made of flesh. You are made of flesh, and you've got spirit within you. How should you delight yourself in the Lord, whose spirit only? Ayalikho ngikholela isiZulu. Delight yourself in me, Zithokozise ngami so I can give you the desires of your heart. ukuze ngikunikeze okufiswa inhliziyo yakho. But God is spirit. Kodwa uNkulunkulu ungumoya. How do I delight myself in him? Ngizithokozisa kanjani kuye? Because I'm still a three-part human being. Ngoba ngise umuntu I'm ozikuzintathu. flesh, soul, and spirit. Nginyama, umoya nomphefumulo. How do I delight myself? Ngizithokozisa kanjani kuye? Ibandla samba sonke. Zulu, can I explain again? Ngingathi ukuchaza. Yeah, ngiyabona ngendlela ongibheka ngayo ukuthi must be ngichaza. I can see the way you look at me that I have to Zulu. explain. Izwi lithi The word says, zithokoziseni futhi enkosini. delight yourself again Also in also in God. in kuNkulunkulu. Nisebenzisa in the Lord. And do Lord umbheka leBhayibhelini English is capital letters angithi, Amen. which means it's God. Because Lord Jesus Christ is capital letter L-O-R-D. That's Jesus. So this is God. So when delight yourself in God, Zithokozise kuNkulunkulu. then he shall give you the desires of your heart. Then uzobe sekunikeza okufiswa inhliziyo yakho. But there's something that we need to take notice here. Kunento okumele uyiqaphele lana. How can I delight myself in him? Because the preposition here says in. Ngingayithokozisa kanjani ke kuye ngoba ke igama lethi kuye. The preposition here is very important. Kunegama ke lana It elibaleka doesn't kakhulu. say delight yourself about him. Alisho ukuthi zithokozise It's ngaye. for a reason not to say over him. Kunezathu esenza lokho. There's a reason not to say at him. Kunezathu esenza ukuthi ungadluli But ngaye. delight yourself in him. Elithi zithokozise kuye. Therefore you're going to get the desires of your heart. Bese uzothola ifiso zenhliziyo What yakho. I'm explaining is, Ilokho engizama ukuchaza ukuthi how can I find myself in him? ngingayithola kanjani ngikuye. Taking pleasure in him. Ngiyithokozisa kuye. If I am a three-part being, Mina ngiwumuntu ohlukene kathathu. I am a body, soul, and spirit, Ngumzimba, umoya nomphefumulo. but he is spirit. Yena kodwa ungumoya. How can I then find myself in him? Ngingayithola kanjani ke ngikuye? Saturate yourself in the word. Thanks, Mama. Mama, kufanele uyazwakala la.
Sizama ukuthola udelight. I must delight myself in him. Sizama ukuthola igama elithi delight ukuthi kuyithokozisa kuye. Right, ma'am? Hallelujah. Finish just that. Right, ma'am. Manje sesondela siyalapha. God is spirit. uNkulunkulu ungumoya, I am soul. mina ngumphefumulo, I am flesh. ngiyinyama I've got spirit in me. bese ngiba nomoya kimi. The word of God says, Izwi laNkulunkulu ke I lithi must delight myself in him. lithi kumele ngizithokozise kuye. How can I? Because I am a three-part being Konje ngingakwenza kanjani ngoba mina ngihlukene and kathathu. he is a one-part being. Yena uNkulunkulu munye, He is spirit only, umoya kuphela. but I am this three-part being. Kodwa mina ngihlukene kathathu. How can I find myself in him? Ngizithola kanjani How can I ngikuye? find pleasure in him? Ngithokozise kanjani kuye? Babla benzi maths. Thembe, yenzini. Nakya. Anginonibuza imaths enzima. Ubuyithumela. Okay, labenze i-mathematics. Labenze izibalo lezi ezinkulu. There is a common factor between the two people. Kunento What efanayo is the kulabantu common factor ababili. between them? Yini efanayo kulabantu ababili? Umoya. They both share spirit. Bonke baba That means bashela when I umoya. come to God, Uma ngabe ngiza kuNkulunkulu, take pleasure in him, ngizoyithokozisa kuye. the soul parts must stop a moment, Umphefumulo kumele ume kancane, the flesh parts stop a moment, inyama ime, but the spirit must. bese kuthi umoya. So we're trying to bring delight. Delight. Ukuyithokozisa. That means when we sing nice here, Uma ngabe sicula sijabule, it's nice, it's nice. kuhle kumnandi. I am connecting Ngiyaxhuma spiritually here. ngokomoya. But mark this. Kodwa qonda lokhu, Mark this. qonda lokhu. I am enjoying the first part of the verse. Ngijabulela ingxenye yokuqala Because I yevesi. fed myself with his faithfulness. Ngenxa ukuthi ngizondle ngokuthembeka kwakhe. His faithfulness being the word. Ukuthembeka kwakhe okuyizwi. I am filled with the word. Ngigcwalisiwe yizwi. I connect easily with the spirit in him. Ngixhumana kalula ngomoya okuye. That is why when the two people are crying, Yingakho abantu ababili mabekhala, the one that is unbeliever, nalo ilona ongakholwa, is remembering his sorrows, ukhumbula insizi zakhe. which bring tears to him. Mase ziletha inyembezi I kuye. don't remember sorrows. Angikhumbula insizi, I remember the food that I fed myself with. It ngikhumbula ukudla lokho engizondle is the ngakho. food that makes me to jump high. Ukudla lokho kungenza ngigxume. It is the food that makes me to cry. Ukudla lokho kwenza ngikhale. Which means as much you see me enjoying physically, Ngesikhathi ungibona ngijabula ngokwenyama, it's not really physical, it's the spirit. akusiyona kahle kahle inyama, kepha umoya. But it's pushing this flesh so that it show joy. Okwena okudlula inyama bese kuba umoya bese Show letha joy injabulo. of what you have fed yourself with. Bese kukhombisa injabulo yalokho ozondle ngakho. Jesus. The delight in God is not only just running and jumping. Ukuyithokozisa kuNkulunkulu akusikho jathi The ukugijima jumping and nokugquma. running is fueled by the feeding. Kodwa lokho kwenziwa ukuzondla. What did I say to you? Sit down, young man. Yini engishilo? What did I say to you, worshipers, one day? Ngitheni ukuthi asizondle ngizwi. And I said, one day when you sing a song here, I may stop you Amen. and ask you which scripture are you singing. Yes. I was telling you about this subject. Amen. Any song that you hear, if you're saved, Noma iliphi umhlabelelo owuzwayo, when you hear that song, uma ngabe uzwa lo you mhlabelelo, must quickly attach it to the word. kufanele ngokukhulu ukuphuthuma uxhumanise nezwi This man is singing in the book of Psalms 124. ukuthi le nto abayihlabelelayo isencwadini emahubo 124. Then the Spirit of God will remind you whatever that you know.
Mese kuthi umoya kaNkuluNkulu uzokukhumbuza konke lokho okwaziyo. If he ends up at verse 3, Uma ngabe gcina ke evesini lesithathu, verse 4, 5, and 6 will make you to shed tears. bese kuthi elesine lesihlanu lesithupha lizokwenza ukhale. It will make you to cry Lizokwenza ukhale because you're feeding yourself in the word. ngenxa ukuthi uyazondla ngezwi. His faithfulness is not found anywhere else. Ukuthembeka kwakhe akutholakali noma yikuphi, It's in the word. kodwa kutholakala ezwini. Faith comes by hearing, Ukukholwa kuzwa ngokuzwa, hearing the word of God. ukuzwa izwi likaNkuluNkulu. Feed yourself with his faithfulness Zondle ngokuthembeka kwakhe, and delight also. bese uyithokozisa futhi, Then you shall get the desires of your heart. then uzobusuthola uyifiso zenhliziyo yakho. Go in the 1 John chapter 2, verse 5, 15 to 17, quickly. Incwadi ngokaJohane wokuqala isahluko sesibili uverse 5 1 John chapter 2, verse 15 to 17. or verse 15 to 17. Yes. Ufundeka kanje: Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukaYiso alukho kuye. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama, nenkanuko yamehlo, nokuzigabisa, ngalokhu kuphila akuveli kuyise, kodwa kuvela ezweni. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo, kepha owenza intando kaNkuluNkulu uhlala kuze kube phakade. Yazi uthini? Uba usala ufunda uJames chapter 4 verse 3 man sishaya. Si summarize lento. Ngifuna ukuthi bangangibali kule level labantu bathi. Yeah, but ngine problem angithi. Angithi ngiyazondla. Angithi ngiyazondla. I'm feeding myself. But mangizonda ngoba se akwazi ukuthi omunye umuntu angitshele umse. Kuthi sowusuthi. If I feed myself, no one can tell them that I'm full now. I mean, is it like that? Ingabe kunjalo na? Siphekela ukudla kwami ngiyaziphakela. Nangidla uthi wena hayi sowusuthi. Hayo. Okwami lokudla manje. Hallelujah. Amen. Amen. Sifunde James chapter Chapter 4, verse 3. incwadi kaJakobe isahluko Jacob, yeah, sale siphethe. uJakobe isahluko Gogo masina sesine right no. iverse lesithathu. Right. Siyazithokozisa enkosini ne. Mama Mahlangu right. Siyazithokozisa enkosini. Yeah, nasijamba jamba. Asijambi reverse. Sijampiswa iloko esikufundile. Lokho kusidlile kuyasijampisa. Kuyasijampisa. Incwadi, Zwile phela. Uma ubona kwehla izinyembezi, when you see tears, akusizenze izinsizi. it's not because of sorrows. Angiphuzanga. I'm not drunk. Ungabuza lo muntu ophuzile umthetho ukhaliswa yini? If you can ask this person that is drunk, Khumbula lo nyaka okushona umama ngawo. Angikhumbula ukushona mina nangikhala. I don't remember death when I'm crying. Ngibona i-confirmation of the word of God. Ngibona isiqinisekiso sezwi Ngibona amandla likaNkulunkulu. ezwi likaNkulunkulu. I see the power of the word of Yiwo God. angikhalisa inyembezi. These are the ones that makes me Uma cry. uthi wahazulwa girl. Uma uthi wahazulwa Miguel. Ngibona the whole scripture Matthew chapter 24. Ngibona thwele the thorns. Amen. Ngibona gaqa isiphambano sakhe. I see him carrying the Ngibona cross. khala ngibona khuphuka. I see him going Ngibona up athi and kodwa crying. ukuba ngabe bekuyimbe ngizothi le komisha lidlule le. I'm saying that if it Kodwa was me, I was going to ngoba say ukusihimi le this is komisha past liqhubeke. past. Ngoba kukhona ofanele bazalwe. Ngibona iscripture ngibona isocial emhlaba. Ngibona isocial likhuluma limemeza lithi ngempela lo bekayindodana kaNkulunkulu. Amen. Kuphuma igazi namanzi. That is the thing enza inyembezi zithi wow. It's what I've fed myself with Ilokho engizondle ngakho. and the delight in the Lord. Enginikeza intokozo kuNkulunkulu. Sizochaza kancane manje sichaza the part ukuthi shall give me the desires of my heart. We are going to explain this. Asifunde. Sifundile manje incwadini kaJohana ngithi. Yebo. Okay, asiqedelele lapha kuJames sizosala sisifa. uJakobe isahluko sesine iverse lesithathu. Mama, is right? Right? Kuzwakala. Yeah. Sibahle. Amen. Ifundeka kanje. Right. Mama Slab.
Right. Ungathi icolo nalidlala sikhaliswe zinsizi. Ngikhaliswe zinsizi, ngikhaliswa amandla ezwi. Ngoba I fed myself with his faithfulness. Amen. And his faithfulness comes from the word. Ukuthembeka kuvela ezwini. Kanti uthembeke kangaka. He is so Kanti faithful. uyakwazi ukushaya idwala kuphuma amanzi. He can crack the Kanti rock. uyakwazi ukwenza indlela ehlane. Kanti uyakwazi ukumisa amanzi abantu badlule. No man nyembezi ziyaphuma zithi dili. Bese vuka lento ethi naki imuzi lesime ngibhekana kuwa into bawuzama ngayo ukuphila baba ithathiwe. But now uzifida ngezwe uzothi but he's the God that provides. Izwi lakhe lithi entabeni kaJehova kuyabonelela. Uzobona ukuthi wenza njani. James chapter 4 verse 3. Incwadi kaJakobe saJakobe isahluko sesine ivesi lesithathu. Niyacela nokho anamukeliswa. Yes. Ngokuba nicela kabi ukuze nikuchithele ezinkanukweni zenu. Niloku niyacela but anifumani. You keep asking but You are always asking, but you don't get. Why? Kungani? Nikucelela ezinkanukweni zenu lo. Because you are asking of selfish ambitions. Wabona mama Ben ufuna indle enkulu ngoba uthi angangidlula babushabalala. Have you ever Ucela seen it wrong. Because you want a big house, because you want to be proud or compete with Mr. Angeke uzuyithola. You're not going to get it. Noma ungayisave imali yakho uyisave uzobona sona 84 years sola ukwakhona ukwakha ngoba ufuna ukukompita Even though nami. you can save your money, you'll see after 84 years that you're not going Uma to get still usalukazi nyana sola unenkani ukuthi ufuna ukwakha. Then at old age, then you still want to be. Uzoyithatha le mali uyifake la epocketini bafike bayithathe hardware. You will take your money. Ngoba and hide it, uyakompita. Then they will take it because Angisho you're mama competing. Ben mina. We're not talking about Mama Ben. Ngisho thina singabantu. We as people, Sicela with ulterior motives. sicela ngenjongo embi. Ngaze ngidlule uThembeka thenga imoto usebenze 1 year wayithenga ngeke. I'm not gonna be, Mina sengina 3 ne budget ayivumi nami ngiyayithenga and ngeke. I'm going to buy it because Ngeke. I've seen somebody having it. Wrong motives. inhloso ezimbi. Inhloso embi. Our God is not a Father Christmas. uNkulunkulu wethu akayena uFather He Christ. just does not walk and give gifts. Akahambi nje nikela. But the giving principle is sure for him. Kunomgomo awusebenzisayo ukusinikeza. But he knows Christians that must first do something. Thina njengamakholwa simele ukwenza something. They must seek him. Kumele simfune, They find him. then simthole. And he's going to give them the desires of their heart. Then uzosinikeza ukufiswa inhliziyo yethu. But we're going to just do the illustration about the book of John that we read. Senze umzekeliso ngale so ncwadi that we kaJohane understand. esifundile. Tembeka. The fruits Izithelo of a tree zesihlahla are not eaten by the tree. azidliwa yileso sihlahla. Hallelujah. Uyabhala. Principle number 1. When God gives you the desires of your heart, Uma uNkulunkulu ekunika ukufiswa inhliziyo God yakho, gives them to you because he wants to express his greatness in people. ukunika ngoba afuna ukubonakalisa amandla akhe amakhulu kuwe To his people. ebantwini bakhe. Fortunately, you are the one that the gifts are coming through you. Ngenhlanhla ke lezithelo zivela ngawe. You are part of the beneficiary. Uyingxenye yalabo. But it's nothing to do about you. Ayikho ngawe. It's about the people that should enjoy the fruits. Ingenxa yalabantu ekufanele bazokhala kuwe uyisihlahla. Do you ask God in this manner? Uyambuza uNkulunkulu ngalendlela. When you pray, do you ask God in this manner? Uyamcela uNkulunkulu ngalendlela uma uthandaza. Gogo Themba, umcela so uNkulunkulu na uthandaza nje. Na ufuna indlu uyakubeka ukuthi inkosi bengicela ukuthi ibe nama room awu4. Ngivane ngivakashela abantu kakhulu akunandawo yokulala. No. You ask God and tell him No. what you have. Ngidinga iroom less4 ngifuna nekudisha yazi ngifuna ukudisha ngifuna ukuhlala ku. Ngifuna I ukudisha. want the front room because I want just to relax. and Elokudisha relax. ke leli nethi ngifuna ukudisha Just ku. to relax. It's about you. Sayingawe. But God's desire to give uNkulunkulu
ulangazelela ukukunika is to express his greatness in his people. ukubonakalisa amandla akho amakhulu Read the word and see who was given. funda izwi ubone ukuthi ubani owathola Hannah was given Samuel. uHana khona What was the wathola. role of Samuel? Prophet. The prophet of God, for the benefit of the people. Kulum. Who else given something? Ubani Ubani omunye wanikeza? wanikwa okuthile Usara. Sarah begot Isaac. Sarah wathola indodana engu-Isaac And Isaac, Isaac weza wasenza did la- people marvel at what God can do? abantu bamangazwa yilokhu uNkulunkulu God angakwenza. expressed himself makuzalwa Isaac wakhombisa ukuthi noma iminyaka seyidlulile with me I'm able. uNkulunkulu waveza amandla When akhe God amakhulu gives ukuthi anything Isaac that he esekhulile gives, it's for the noma expression ngaba of his mdala kangakanani, greatness. uzosithola isipho. It's nothing to do about you, but it's about other people Akusingawe, benefiting kodwa from you. kungenxa yabanye okudlula Hence you are a ngawe. fruit. Yingakho uyisithelo. Hallelujah. You're right. Ukahle. You're right. Amen. Sicela ngengqondo ezirong. We're having ulterior motives when we ask. Sicela into efuna mina. We're asking about something that needs us, me, and I. Yiphi into edinga wena straight uba nongayilebula What ukuthi is it that- le mari that dinga mina needs straight. you? That you can Athi say, le this le is mine. eyami le. This is mine. This Yiphi is mine. mamkuna le uthi le What mari is noma it? ngayicela I express uNkulunkulu ukuthi umkhule eyami straight. Lezo veza amandla Yini? kaNkulunkulu usho ukuthi nawe le yami le. Nothing but nothing. Nothing. Hallelujah. Nawugula esibhedlela ulele khona lelanga uphuma ngalabona esibafakazi. When you are sick in hospital, the Sure, day sibona you are umsebenzi being kaNkulunkulu, discharged, lento you eyenzeke see la. nurses testifying. It's about the expression of the greatness of God. Bonakalisa amandla amakhulu kaNkulunkulu. Yeah? Hallelujah. Then God will give you the desires of your heart. Ngakho uNkulunkulu uzokunika ukufiswa The more you enhliziyweni stay yakho. with God, number 2, Mawuhlala kakhulu it's naye, about transformation and realignment. ukuguquka nokubuyiselwa endleleni Ila kaNkulunkulu. sifunda khona kuJakobe ukuthi ucela kabi Where we have read that we Hence are I will asking with receive. ulterior motives. Yingakho ngoba singathuli. sicela kabi. We are asking with Sicela ulterior ngoba motives siphushwa zinkanuko. because of our selfish desires, Hayi ngoba sifuna ukuthi uNkulunkulu abonakale. not because we want God to be seen. But then kunombuzo ukuthi Then ngizocela there's a question, njani how am I going to ask ngalendlela ukuthi uNkulunkulu abonakale. in a manner that God can be seen? Woza sizovana. Ngoba is ready. Sesiyavana. Sesiyavana. John chapter 15 siyaphinde siyavana. Hey, asize la isente man singale kusumala ungobese ngacabanga ukuthi le ndaba ingaye. Asize la isente. John 15. Four to eight. Verse 4 to 8. Incwadi ngokaJohane isahluko 15 verse 4 Yes. uya ku8. Hlalani kimi nami kini. Njenga